ukuthi nginihlebele ama-intercessor. I-intercessor alaziwa. Amanxusa awaziwa. Aziwa uNkulunkulu. Ngoba maka aziwa ama-intercessor, then ase lonto avuselwe yona isifile. Bayizwa into esho amanxusa ayafihlwa. Aweka amanxusa i-advertisayo ngoba asuke vuselwe i-assignment to protect, and iwo ama-watchman nama-watchwoman ayibona impi ahlala endaweni ephezulu. Impi ayibona yiwo abona impi ingakababoni. And then they sound an alarm ukuthi khona impi ezayo. Ahlala esiqongweni ngamamazwi nomela ebandleni kodwa kwi-dimension aphezulu awaziwa. Ngikhuluma ngama-intercessor mina. Kukhona umama owaye umprofeti uma ufunda kuLuke chapter number 2 kodwa waye yi-intercessor. Uthi igama lakhe uAna. Wafela umnyeni wakhe eshade 7 years, wahamba oyivalela etempelini. Waze waba na 85 years ezila ukudla ethandaza. Ethandazela ukufika kwenkosi. Lithi iBhayibheli mhlazana bezobusisa uJesu etempelini wayekhona naye. Asimazi lo mama. Ena 60 asimazi, ena 70 asimazi. Sizozwa ngaye ngoba sokuthiwa nanga uJesu yobusisa etempelini. Abaziwa ama-intercessor. Ize lento abavuselwe yona ibonakale. We-intercessor njani elithandaza online? Uthandaza kanjani ikhamera ila ubukwa abantu bonke? Ngoba lento yenzayo into yamyeni nomakoti, into e-private. Ngoba kunezinto ozozimitha lapho uma uphuma, kunezinto ozozitshelwa la. Uzotshelwa kanjani u-live? It's a show. It's a show. Abakwenza ngisho ukuthi wrong. Abakwenzayo kodwa mina umoya ngcwele ungibhulela ukuthi ama-intercessor into yokuqala usathana i-attackile emzimbeni, u-attacke ama-intercessors. Emva kalokho ngoba ama-intercessor yiwo agade lento uNkulunkulu ayibeke encekwini, igadwa ama-intercessor. Afasta ngashongo